Dikela kunjani? Ayifuni wena lo. Samanana nginibingelele nginamukela le channel eMaswiti Media Production obingelelayo umxolisi mfana ngalo muzala phansi lenkandle emahlathi amnyama. Mangabe uyaqala ukufika ngicela ukuthi ngenzele iqiniso lokuthi uyacofa subscribe maqedwe bale video ushaye like bese ke uyakhomenta kulelo daba namhlanje ukuze ke ungeke usale ngaphandle kulokhu ke okuzayo. Njengamanje ke nganza kwethu ngolethela ke engenayo ezithi ke umkhonto wesizwe usushayeke isigidi samavoti kunational njengoba ke lama result engikuthulela wona aka 1 o'clock njengoba ubona lapha escreenini sakho ukuthi ke kusase uyena ANC number 1 ngamavoti ke athi akabe u3,712,000 bese ku number 2 kube uDA ngo2 million wamavotes bese kuthi number 3 kube ke uyena umkhonto wesizwe ngo1 million wamavotes. uANC usabhasheke ku41% nalo le percent elibukeka sengathi ke liyehla uma ngabe siya ke kwaZulu Natal umkhonto wesizwe uhamba phambili ngo43% oku664,000 wamavotes. ANC number 2 ngo18% oku275,000 wamavotes bese kuthi IFP inkathanka ibe number 3 ngo17.7% oku268,000 wamavotes. Nganza kwethu angazi noma niyayibona yini competition ukuthi ke iya ngokukhula mangabe kumkhonto wesizwe uqhubeka ngalendlela kungenza ukuthi namhlanje liyothi lishona uyobeke usunalo imillion kwaZulu Natal kanti ke kunational mhlambe ke loshona namhlanje no 1.5 million wamavotes. Nganza kwethu ngizolokhu nje ngulethelezo na zonke njengoba zinjalo ngizocela kwena ke ukuthi ke ungicofele usubscribe ukuze ungekusale kule video engizoyifaka njengoba ke ngehlela ukufaka ivideo ngicabanga ukuthi ibaluleke kakhulu ivideo ezofundisa abantu abaningi ukuthi ke leli percent lisho ukuthini ezokufundisa futhi nokuthi ke umengameli uzokhethwa kanjani njengoba ke lingekho iqembu elino 50% and above. Ngicela ukuthi ungicofele subscribe bese ke sidibana ku video elandelayo. Ngiyabonga.